silapha ke namhlanje ukuzokwethula umholi othe mayibheka wabheka iJozi Congress njengento engafezekisa iphupho lakhe ekade ayivela nalo. Silapha ke namhlanje na uzomemezela kulesi sithangami ukuba samukela ucomrade omkanti ubovu nongacabanga ukuthi umuntu uthuthukiswa kanjani, okwazi kahle ngamhlophe ukuthi umuntu uthuthukisa umuntu wenza kanjani. Sizothi ke iJozi Congress isoba etheni ifuna ukwenzana emkhanya kude. Sizokwamukela ke umuntu okade awumeya waseJozini nokwenza okukhulu eJozini sakubona ngamehlo. Sizomukela yena ke. Sizomukela lo mholi ovela eqenjini leIFP. Asamukele nje nombani, simukela umholi owusihlalo wedistrict lapha eqenjini leIFP. Usihlalo wesifunda kuleli qembu usihlalo ogijime kakhulu eqembini leIFP. Ngakho ke uma simamukela ngiyathanda ukubonga iqembu asuka kulona, iqembu leIFP, ngoba lisikhulisele yena lo mholi. Lamkhulisa waze wafika kuleli zinga. Lo muntu esomthatha sithatha iproduct epheleleyo. Sithatha umuntu osevele ekhandiwe. Siyathanda ke ukubonga kakhulu iqembu leqhamuka kulona